Makiwa TV sekhona se-live uyena uMagalela ngoJesi abanye begalela enkonyama size khona la isisilemet siyabona ukuthi hayi nazi zimhlophe igibha njengamanje qeda inkulumo yakhe upresident walo iqembu le-IFP yena laphana ke umhlonishwa uhlabisa ade khuluma enkulumeni yakhe ade khuluma ngayo nje njengamanje ngoba ngena lengoma oyizwayo nje ethi sobalanda ingoba khona amalunga eEFF aqhamukayo avelayo kuEFF azothulwa njengamanje lapha ngibonile nezikipha laphana ngathi bazogumula lezi ezibomvu eze-EFF bazogqoka ezimhlophe. Yes, usakhona ukhona laphana ke uspokesperson wayo IFP kuze lonke yena umhlonishwa laphana kuphinda abohlalo wesikopha laphana ku-National Assembly yena laphana umhlonishwa lapho umkhuleko Hlengwa okuyena ke laphana ke abababizayo njengamanje siyabona ayakhuphuka estage wona amalunga EFF laphana the azojoyina namhlanje laphana iqembu layo IFP egameni lesigungu sikazwelonke egameni lesifundazwe saKwaZulu-Natal egameni ledistrict yaseZululand ukuba ngidlulise amazwi okulemukela bo-comrade ngalesi sinqumo enisithathileyo. Mina ningamaqhawe angempela enikwaze ukuba nesibindi ukwenza isinqumo sokushiya la ebenihleli khona nazojoyina iqembu eliyikusasa labantu baseNingizimu Afrika. Nemukelekile senisekhaya kwi-IFP selekeleleni ngamava enu namakhono nesipiliyoni eninaso ukukhulisa umndeni weqembu leNkatha Yenkululeko. Hambani niyoncenga nabangani benu ebekade nizwane eduze nabo ukuthi nanti ikhaya lekusasa ikhaya leNingizimu Afrika sinemukela ngezandla ezivumeleyo senisekhaya khulisani lomndeni uqhubekele phambili
ube yizwi labantu baseningizimu Afrika. Siyanibonga kakhulu comrade ngesinqumo senu.